Ake sithi nje thanda umntwana wakho. Siqhubeke bafethu, siyibeke nje ime kanjalo, siphinde sikuphindele yona, thanda umntanakho. Umntwana bafethu yinto ebalulekile, umntwana kuba ubaluleke kakhulu mayeza emhlabeni usuke une-reason. Babodwa labo bafethu okwenzeka izinkinga kodwa ngenxa yokuthi usekhona mfowethu, ake sikugqugquzele lokhu sithi thanda umntwana wakho. Kunezinkinga-ke zikhona la siyabona bafethu ngokuhlukahlukana kwezindawo emakhaya nasemalokishini esilungwini. Siyisho-ke le nto le bafethu, sithola abantwana bewuvanzi, sithola abantwana begcwele yonke indawo, sithola abantwana kwenzeka yonke into le. Uthole ukuthi ngempela ngempela umzali ekhaya akafuni ngisho ukwazi ukuthi kwenzakalani. Umntwana uzoze athandwe yilo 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 malume noma yilo anti obahlanganisa somewhere obahlanganisa somewhere. Uthole ukuthi umalume ubadlalisa ibhola, uthole ukuthi u-anti uyabaculisa, uthole ukuthi omunye wenza lokhuya nalokhuya nalokhuya. Kodwa sisho nakhu-ke bafethu ukuthi umntwana akangaboni ukuthi uthandwa ngumalume obadlalisa ibhola, akangaboni umntwana ukuthi uthandwa ngu-anti obaculisayo, kodwa umntwana bafethu wawo owabazali bakhe. Asikubeke lokho nje kube clear bafethu ukuthi umntwana owabazali bakhe. Thandani abantwana benu zonke izindawo. Please bafowethu, take care of your kids. Masana ukuyenza lento lena bafethu yokuthi izingane zibe uvanzi ngoba once lwalekha uthando lwakho njengomzali, yazi mntaka baba ukuthi kuzoba nenkinga ezoba khona lapho. Kwazi lokho ukuthi khona inkinga ezoba khona, umntwana uzobona la kumele athandwe khona khona. Uma wena ulekha uthando, khona la luzovuka khona khona. Uyazi kungcono khona mayethande lapha kumalume, uthole ukuthi ugcine e-concentrate kumalume, abone ukuthi umalume ngathi uza nezinto ezingcono, amdlalise ibhola, u-anti uza nezinto ezingcono, uyamculisa, omunye maybe umhelp, umsiza ngama-drawings ngayo yonke lento. Abanye baze basize even kuma-homeworks wey'ngane eziwenza ezisuke zinikezwe wona esikolweni. Wena ungumzali ekhaya uthi hhayi aningiyeke ngaleyo nto leyo, mina ngikhathele yilowo muntu loyo, le nto engafuni ngisho ukuthunywa. Lokubiza umntwana ngento, lokubiza umntwana ngehlongandlebe, yazi sikukhumbuze mfowethu ukuthi ngolimi lwakho wemzali lapho ukhona khona, you do create into ongeke uyimele kusasa. Yazi ukuthi le nto oyi-create-a kumntwana umbiza ngehlongandlebe, umbiza ngayo yonke into emncane ngoba umntwana uncike ezandleni zakho ukuthi akhiwe nguwe. Ngeke size sisho ukuthi izingane ziyanihlupha, ngeke size sisho ukuthi lahlani iy'ngane ngoba zibhema ini, zenzani, ziphuza ini, kodwa thina esikushoyo ye mfowethu, noma ngabe kuthiwa ulele endlini u-relax-ile, uthi wena usukhathele, uthi wena ugeza izandla ngomntana wakho ngoba akezwa. Ye mfowethu, kukhona abantu la ngaphandle abakwazi ukuhlala nomntwana, uthole ukuthi akakhoni ukuzisiza, uyazimoshela yena, bakhona ukuthi bamkline. From ebuncaneni uzalwe ne-disability, wena owakho umntwana uyaphila. Uthole ukuthi umntwana uyakhula kuze kube indoda endala, kuze kube ngumntwana omdala, abakaze abazali ba-decide ukuthi ngoba lo mntwana enje asinikele ngaye ukuthi abulawe okungcono ukuze sizophila kangcono la ekhaya. Abakaze baze bacabanga labo bazali bakho. Uboke uyifunde leyo nto leyo ukuthi wena owakho uney'nyawo uyazihambela, unezandla uyazithathela izinto, unamehlo uyazibukela, unomlomo uyazikhulumela, uyaphefumula ngamakhala wakhe, izindlebe zakhe ziyezwa owakho umntwana. Kodwa kukhona laba abantwana abazalwe nge-disability bakhona ukubabekezelela abantwana babo ngayo yonke indlela ababekezelela ngayo. Wena uhlulwa yini kowakho umntwana? Siyivuka ungalalalo siyayigcizelela le nto lokuthi bafowethu ake ningapheli umoya for iy'ngane zenu, ake ningaphelelwa inhliziyo for iy'ngane zenu. Iy'ngane ake uzihluphe ukuthi njengoba ngilele la ekhaya la, kazi ukuphi, kazi udleni, kazi kwenzakalani. Uma kuwukuthi maybe kunendlela yemoto ekhaya, phumani nimfune umntwana kumane kuse impela ningalalanga ngoba inkinga enkulu yiyo leyo ukuthi bafethu akuve kubuhlungu senibona sekunyamale kuthuleke nya, awazi ukuthi wagcina ekuphi ozalwa wuwe. Mina ngikholelwa ukuthi umntwana uma ezalwa yimi bafethu yinyama yami, uma ezalwa ngumfowethu yinyama yami. Siyafanana, kungani ngizomlahla lo mntwana? Noma ngabe usehlupha kangakanani, ngizomlahlela ubani uma ngithi ngiyamlahla? Sibuyela kuyo leya, akukho silima sindlebende kwaso. So bafethu, yingakho ngithi. Umntwana umntwana nomntwana ngiyafisa kakhulu ukuthi abazali babo bebathande bafowethu, futhi nokuthi noma nje uyahlupha umntwana, mina ngokwami I do pray ukuthi umntwana wakho aphile abe lusizo kuwena, aphile athandwe nguwena, aphile enze izinto lezi ozithandayo wena. Ngabantwana bonke la ngaphandle siyabona ukuthi kunikelwe konke emhlabeni, kodwa futhi abantwana bethu kuyabadida ukukhetha oku-right. Kodwa-ke bafethu, noma kunjalo, angeke uJehova athi ngiyokulandela kuze kube phe kwethuna. Wena owakho umntwana ungamlandeli kuze kube phe kwethuna, kodwa uphila naye. Kodwa uJehova yena usesimeni sikamoya, uyazi ukuthi le ngane leya ngiyidedele kulaba abazali laba ngoba mabekunika yena ngeke ngeke izulu likunike, asiyibeke kanjalo, izulu ngeke likunike into engaphezu kwamandla akho, ngeke likunike isipho esingaphezu kwamandla wakho, kodwa izulu lizokunikeza lento ezoshintshwa nguwe, lento ezokwakhiwa nguwe from the onset. Umntwana emncane wuwe okumele ukuthi umakhe, wuwe okumele ukuthi umnike indlela, nguwe okumele ukuthi uqinisekise ukuthi uthola imfundo akhule aze abe mdala, aze abe mdala akhone ukuzidisayidela okubi nokuhle. So, uma ngabe ephuma endleleni, yijuthi yakho njengomzali, thina abanye siyokufica ngendlela, kodwa nawe ube ukhalele iy'nyembezi lezi esizokwazi ukuthi sizi-understand-e ukuthi angisakhoni ngisho ukulala ngoba umntanami angimazi nokuthi uhlala kuphi. Umntanami angazi nokuthi waphi, uphelela kuphi makuhlwa noma usewalala ey'tratini noma sewalala emapayipini. Hamba uyomfuna khona khona lapho noma ngathi uyabaleka, as long ubona ukuthi nangu uyangibalekela bese bese wenza sure ukuthi unikeza labo obanikeza ukuthi hamba uyomnikeza nakhu ukudla engimnikeza kona. Sekunokuthi ulahle umntanakho, ulahle igazi lakho, ulahle ini ini. Angiwu-encourage-i, ngeke futhi ngize ngivume nakancane umoya lo wokuthi uzothi wena hhayi uhluphile mina angisayifuni le ngane ingihluphile kanje. Ngowakho kodwa at the end ngowakho lo mntwana. Kubiza ukuthi wena umnakekele, wena umkhulise, wena umenzele zonke izinto okumele umenzele zona. Yini uzolahla igazi lakho? Yini uzolahla umntanakho? Yingakho sikukhuza kwavuka ungalalalali ukuthi bafethu le y'ngane eniy'lahlile ezinye sey'khulile zindala zibamba inkunzi ngaphandle zenza yonke into le zibulala abantu zenza konke le nto le. Kuthini kuwe wena ungumzali wena wamdedela lo mntwana wawu-accept-a konke okwenzakalayo ukuthi wena hhayi wena uyobona ngendlela, hhayi mina ngikhathele sengiyobona ngabazongiriphothela ukuthi akasekho useshonile usemakhazeni. Ayikho into enjengaleyo bafethu, masanokuphela uthando, masanokuphola uthando, masanokwenzeka yonke Alungapholi uthando, alungapheli uthando kodwa nje sivuka ungalali sikhuthaza khona ukuthi abantu abavuke bayithathe. Vuka ungalalalali ngoba amacala wengane yakho ngamacala akho. Siphinde sithini isiZulu? Sithi sesivala nje, sithi isiZulu sethu inja ibambela umnikazi. So ngamanye amazwi wonke amacala azobe enziwa ingane yakho le kungenzeka amanye wawo azophelela lapha kuwe. Masukukhuthaza lokho hamba hlala phansi nomntanakho, hamba uye la kukhona khona umntanakho noma usubona umehluko wehlule kangakanani, nimane nibe nendlela umnikeze uthando. Uthando yilo oluhlukile. Uyoze asho naye ukuthi hheyi mina ngangiyinto eso kanje kanje nganginje mina ngiphila ngale ndlela le nabangani bami akade bebheda kodwa umzali wami wangilandelela. Noma ngithi ngibuka ithuna lakhe, hhayi ngiyambonga mina umzali wami ngoba ungilandelele waze wafika lapha. Yingakho-ke sivuka ungalalalali kwaze size umntwana asho ukuthi kwaze kwaze kofika phe kwethuna. Yingakho-ke sivuka ungalalalali bafethu sisho sikhuthaza ngomkhulu umdlandla sithi thandani abantwana benu bazali. Abazali mabathande abantwana bakho. Thanda umntanakho mzali, thanda umntanakho mzali lapho khona khona siyakukhuthaza lokho osukwini lanamhlanje. Sithi nje vukani bafethu masanokulala okwakho kungokwakho unikezwe kona. Sithi-ke nisale kahle ohlelweni vuka ungalalalali. Bye bye.